Okuthula maphela. Mfakazana ubaba suka kule ndawo. Bamuhatele. Okuthula maphela. Kunzima ke mawufakaza. Kumele istatement sakho sivumelane. Nalo mfakazelayo. Ungazi lento yakho. Phaya emsebenzini babishop emaphoyiseni. Uze bangaqondi istatement sakho. Lokuqala kuthiwa A1. Lo arresting officer. Lo wesibini is A2. A1. Uzathi bakuhandele A1. Ngiphi istatement sakho ngengisifundi. Ingabhala yami. Kodwa ngibathi straight ingadlali manje. Ifana chithwe. Usasetha kumethaya. Okuthula makwena. Okuthula kwesa. uJohane wa understand umsebenzi wakhe. Wamkasi uJohane baborofika. Ngokunganyoluki. Akahaleli kwengele. Kodwa wafuyela ukubangulisa. Wafuyela ukubangulisa. Into esiphazamisayo ekwenzweni kaThixo. Ufuna basibele ababorofika asikwazi bangababorofika kumele babe khona abantu abangababorofika okuthula makwena. uJohane wasihanda silenga bani wena awuye umborofika awuyesu kodwa ubhaptizelane ngiyadililisa uphela akakho ngokunye kodwa wathi ndililisa uphela. What's his role? What is his position? Kuba ngxaki bazofuna iposition kababishop. Uzowazula zonke indawo. Ukwazi. Awunikwanga. Okuthula maphela. Khona zonke indawo. Ngokufuna iposition ongayikwanga. Uzela kwanzana ukhulula. Kodwa namhlanje uzoba ngiposition. Kodwa uzawungena lutho. Okuthula maphela. We understand that all uJohane. Wahlala kuleni yakhe. Wahlala emgceni wakhe. uJohane. Okuthula maphela. Mina ngizobemeza nje. Ngizofika khona. Angawuthula nomnyawo ematata sakhe. Mayela usemphafani. Okuthula maphela. Bathababa besela. Babawe Clement. Kuba inqathu kushumayela. Webukhanda. Webujabula endlini. Ubaba amasamba. Wathi hawu. Wase washumayela mhlongo. Ingakabikho imispa. Kodwa bayikhomba ngefestile. Bathi bakhumbuza liyadla ngaphesheya. Ushumayela mhlongo abantu. Wona lawo ngaphesheya. Ufulani waseslate. Atelu kumalanga imenze ngendlovu ukuthula makwena. Watusele wedwa waseyikhombe emuva. Watusele wedwa mhlongo ukuthula makwena. Ubaba mhlongo wa-understand iposition yakhe. Uthatha only Clement. Wathi Clement yababhuru. Yakubekiwe esikhethe. Wena Themba Johane. Christina. Uze angabi lothatha umasana. Wa-understand iposition yakhe. Uthi watsho abandleni. Khona sayo. Mina nabantu. Adaza mphelele nasefonto. Efana. Kodwa losayo. Kunika amagumba manga mhlawa. Mali thula mapesa. Ekhotsho yawuya ngaphesha kwendlwana. Isiya ngaye. Ukuthula maphela. Nobefikile. Mayithi history yenkonzo. Wangena. Eqhutshwa ngoyibhali. Wathi nambulo bengikhuluma selefikile. Baqumba abantu abafuna iposition. Baqumba abantu abazela iposition. Abavuyela impilo. Selefikile. Uzwi weza kwabakhe. Abazange babamkela. Wafika njengozwi. Abamasamba. Abamamkela. Kuthiwa nasemplanini. Bamsunduzi. Wathi imincane yenkosi. Christina. Ngoba understood very well. Ivantatatu masango leyakhe. Akuthula maphela. Kuthiwa nomgidi.
imali ngawathatha lamanzi engakhulumanga umntanami ayabakavuthwanga ngiyamcela umntanami bababa selukothi vana sikhuphini phandle ngiyamcela nimnike akakhulume ithi history ebubabumasami manje mina angazi lutho angazi lutho mina ngumntwana kaMekhristiya cela umthandazo angithandeni ebubaba athi namanje ngawathatha vuthina mawungenayo unayo uma unayo unayo suka ngendleleni yayo mawungenayo landela zakho sekulandeleza wayisonjalo babantombela babantombela athi uma ungenamoto ungenani usukhala hamba ulandele uzothi ekulandeleni ubone uba unasihlangu isihlangu isihlangu uhamba ungayeki osendleleni ubone ukuthi awushowele ebhayisekile ulahlela ibhayisekile kuthi wahamba okuthula amapela okuthula pesa sencela ubuya lapho ungabuyi okuthula kwabelane ngicela ukubuya lapho kwangathi uNkulunkulu ngesikhathi sabo baba ngikhathazwa yilento kaJohane okuthula kwabelane kanti sengicela ukulandela njengoJohane ngazi iposition yami ecaweni bangikucula ngicule okuthula kwabelane bangikuthi ukuthi ngikline lecaweni futhi nkulu lecawe ubangisana nomnye ngenxa naye ezoklina ulela nawe umsebenzi babona yakho ngicula right in the corner where you are ufuna maqala ufuna ngomuntu ufuna ngomuntu ukuthula amapesa uthe zakho those are due to you sizamza ngekesana ngoba zazakho ayizozomuntu ezingasonga sizamza kusonga ngexesha lakho ngoba sibekelwe yena there's no way awungasingahlelwa unathi ukuthula amapesa phakamisisekele kaThengwane bangele bawubhishophu lenkonzo inzima kabi ngoba umntana bebethula lapha sibabone emavidweni ingenile basilalele ividiyo kababa besemlazi sibaba undaba uzosilanda uthi uzosilanda okuthula amapela umntana uphilile sowethu enkosini bangathi nami ngengikulazi awuthotha lo ngiyabonga usekele kaThengwane